Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel ethu eyunqa phambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu umthandeni mfoka amanqele seveze indaba lapha ephejini lakho ukuthi ukusebenza kanzima kwakhe kungahle kudale ukuthi iCD ingakwazi ukuphuma ngomhlaka 3 kuDisemba. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Ake sidibane lapha kwi-comment section ngizwe ukuthi zikuphatha kanjani lezi ndaba ezithintwa iqhawe lapha umthandeni. Ngiyacela ukuthi uma umusha wenza okulungile lapha namhlanje sikhacini subscribe cinza nebell ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposta i-video nje. Siyi-channel ehamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga. Kazi yapinde ngena lwazi mina ngingazi mise kanjani.